Khumbule ekuphakameni. Mini yesabatha mayibe enhle kwabangcwele. Uthaba kaSambothi lobingelela ekuseni kuyisabatha minanda 88.4 FM uhlelo sikhumbule ekuphakameni. Umhla ka25 kuFebruary namhlanje 2023 kuyisabatha ekuseni kuwusuku lapho amakhosazana kade ehlangene khona osukwini elwaziwa ngokuthi u25. Ayazika amaNazaretha ukuthi makukhulunywa ngo25 kukhulunywa ngani. Usuku lapho kusuke kunomhlangano wamakhosazana ebandla lamaNazaretha abehlangeneke lokhu engene ngomizolo mhla ka24 ayozavale namhlanje mhla ka25. Iwona ku25 loyo ko bengazi ukuthi kusuke kukhulunywa ngani makukhulunywa ngo25. Sikhona lapha ku Facebook page Inanda 88.4 FM, sikhona lapha ku Facebook page sikhumbule ekuphakameni. Noma iposter nje ithe ukulibala kodwa iyeza abalaleli bangathuki kakhulu. Into ezincane nje zakhona ethe ukulibazisa kodwa izongena nomnini. Angihambi ke ngedwa, ngihamba namfundisi uJesu Mhlongo njengenjwayelo. Ngingakamfaka umfundisi, ake ngisho nenamba ka WhatsApp yatholakala ku WhatsApp 07068 764 9969, 068 764 9969. Ubingelele mfundisi. Imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele, sibingelele ke kulo lonke kuwo wonke amagumbi omhlaba la kufinyelela khona iphimbo lalomsakazo waseNanda, iNanda FM 88.4. Sibingelele amaNazaretha wonke, sibingelele amakhosazane esosukwini lawo. Silungiselela ukuthi sesiya kumash, sesiyothi uzelwe umntwana, sesiyothi ekufikeni kwethu kulelizwe sazula singenandawo. Siyabonga mfundisi, siyabonga mfundisi. Namhlanje ke sithi ukubheka amandla omthandazo, ukuthi umthandazo uyini, umthandazo usebenza kanjani, yini wona umthandazo ngempela ngempela. Ngoba angazi mfundisi noma nokunikela kuyingxenye yini yomthandazo. Umunikele ngawunikela ngemali, ngawunikela angazi. Kuyingxenye yomthandazo ngoba ukunikela mose uthandazile usuka lapho usebenze, mase usebenzile khona okuzuzile, okuzuzile kuwumthandazo wokubonga. Oh ya, ngoba ngisho umnikelo uqhamuka lapha ekusebenzeni ngoba usuke udinga izithukuthuku zakho. Nje ngikuzwa kahle mina. Njengoba usuke ke uhambile mhlambe wathandaza wacela umsebenzi wase uyawuthola, wase uyakwazi ukuthi usebenze ngalowo msebenzi uthole inzuzo bese uyayithatha. Inzuzo uyayithatha uyonikela ngayo. Kusho ukuthi mase uthandazile sebenza, mase usebenzile zuza inzuzo makungaphezulu kokuzokondla inyama nomphefumulo, usuya kobonga noma kukuncane, ngoba khona indaba la ethi usinike ukukhuthala. Manje ukuze ukhuthale ukunika uNkulunkulu uyathandaza, usuyabonga ke manje kuloku ukukhuthala esengikutholile, sengizuze lokhu, ngiyabonga ukuthi unginike ukukhuthala. Uyathandaza ucele lamandla okukhuthala, ucele kumdala. Umthandazo mfundisi iyona nto uNkulunkulu asinika yona ukuze simmeme ngayo la emhlabeni. uNkulunkulu la emhlabeni uthi lapha kuGenesis 1:26 uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke inwabuzelayo emhlabeni. Bese ethi 27 uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wamdala owesilisa nowesifazane. Ngamanye amazwi uNkulunkulu. Wasinika amandla okuba sibe uyena emhlabeni, si represent uNkulunkulu njengoba sisemhlabeni. Wonke amandla yena wathathe wathi nginikeza wona njengoba nisemhlabeni. Lapho ke kuba khona nezinkinga khona la ke sike sekungenelela khona nemthandazo. Usinikile futhi naye imthandazo, wathi thandazani ngalezi zikhathi, nithandaze ngalezi zikhathi, enzela ukuthi ahlale eseduze kwethu naye, sihlale simmema ngezikhathi zonke ukuze ezokwazi ukuthi njengoba asibeka la emhlabeni nemoya eminye, ngoba wayazi ukuthi khona nemoya engenelelayo la ifune ukudunga umsebenzi wakhe. Umthandazo ke wenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Ukubona umuntu esebenza, asebenze, sebenzele umuntu, athi kodwa ngiyasebenza, imali angiyiboni. Lo muntu usebenza kakhulu, kodwa futhi manje uhlupheka kakhulu, kodwa usebenza kakhulu. Ubona umuntu osebenza kancane kodwa abe nayo yonke into. Ake ngilinganise ngamaSulumane, abantu abathandaza 5 times a day, abanikezwe isikhathi somthandazo, ngoba umthandazo usuke ulwa, uvimba noma uvalela imoya emibi ukuthi ingaliphazamisi leli cebo likaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu, "Nina ningoNkulunkulu," noma wathi asenze umfanekiso, umuntu ngumfanekiso wethu, asifuze. Bese kuba khona imoya ke engenelelayo lapho izama ukudunga isu likaNkulunkulu ukuze lingasebenzi. Kodwa uNkulunkulu yena uqobo, uma simkhonza ngendlela, ngoba usinikile indlela ukuthi asimkhonze kanjani, uma sesiqala ukuhlupheka, hayi ngoba sisuke sihlushwa uNkulunkulu, ithina suke sesiphumile endleleni, emkhondweni yakhe. Ngilinganisa ngamaSulumane nje. AmaSulumane uwabona egwilike kangaka isikhathi esiningi, akubona abantu abafukuza kangako, bayasebenza bona. Kodwa okuningi ukuthandaza. Bayathandaza, bese uNkulunkulu eyabezwa, bese busisa imisebenzi yabo. Bese besukuma bayibambele. Bese beyasukuma bayibambele. Kodwa yabona khona lokusebenza ukubona ukuthi akunaNkulunkulu. Uma usubona umuntu uthi hayi, ngeke, unenkinga ngendlela asebenza ngayo, kodwa akanalutho, ayasho umuntu. Akalandeli imigomo yomnika amandla okusebenza. Nazo. Akekho qotho. Ake sifunde incwadi. Ake sifunde incwadi la, incwadi eyadala uNkulunkulu asawukele ngesikhathi efuna ukubhubhisa umhlaba. Ke sibone ukuthi abantu abazuza umusa, ngoba nokuthi ukhuthale, umusa kaNkulunkulu lo emveni kokuthandaza. Ake sifunde incwadi uGenesis 6, sizofunda u8. Kepha uNoah wayetholile umusa emehlweni kaJehova. Yini yadala uNoah athola umusa emehlweni kaJehova? Ake siyeke ku7 khona lapho kuGenesis. Genesis 7, indima yokuqala. UJehova wathi kuNoah, "Ngena emkhunjini, wena nendlu yakho yonke, ngokuba ngikubonile wena ukuthi uqotho phambi kwami kule sizukulwane." Wabaqotho. Ukuba qotho, yini ukuba qotho? Ukuba qotho ukuthi uma unikwa umsebenzi ozowenza, uwenze ngalendlela onikwe ngayo, ungaphumi emgomeni yokuwenza lo msebenzi. Ke uma uwenze ngalendlela onikwe ngayo ukuthi uwenze ngayo, ikona kuba qotho lokho. Uma ke usuwenza ngaleyo ndlela, uyazi uma ukhuluma indaba kaNoah, yonke into yakhe, uma uthunywe uNkulunkulu, izinto kaNkulunkulu ayifani neplanet wethu wabantu. Uyabona lo mkhumbi wakhe kuthiwa awakhiwe ube isitezi. Usho njalo uNkulunkulu, uthi yakha lo mkhumbi ube isitezi. Useyawakha kusuyisitezi uNoah. Inkinga yawo ukuthi cabanga lo muntu umdala kangakanani, uneminyaka ewu600. Kuthiwa akakho akumenywa namanye amadoda azomlekelela, kuthiwa Noah, yakho umkhumbi. Umkhumbi. Akabuzi uNkulunkulu ukuthi ngwakhe nobani. Akabuzi futhi ngwakheleni. Uthi mase wakhile ke uNoah, uyatshelwa, kuthiwa ubude bawo bu 300 oyingalo. Imigomo le yokwakha umkhumbi. Njengoba ubona amabandla amaningi kukhona ukonakala kangaka. Yingoba abantu abathunyiwe uNkulunkulu ukuthi bakhele amabandla. Amabandla abazakhele wona, omunye uthole kade umculi. Akayazi imigomo yokwakhiwa kwebandla, ngoba ibandla kulona lomuntu, ibandla likaNkulunkulu. Amabandla akhiwa ngamakomiti, ngemithetho yamakomiti. Hayi ngomyalelo kaNkulunkulu. Ngendlela akulona ibandla lo muntu wakhe ifemu yakhe yokuyicebisa. Akulona ibandla. Ibandla kumele akhiwe uqale uthunywe uNkulunkulu uthulakhe. Uphume kubantu bathi abantu uyagula lo muntu. Kanti wena ukhuluma noNkulunkulu. Uyatshelwa kuNoah kuthiwa ubukhulu bawo, ububanzi bawo bube u50 wengalo, ubude bube u30 wengalo. Kusho ukuthi stairs lesi. Wayilandela watshela ngisho ukhuni okufuna lisebenzise. Unikezwe iplani yonke. Unikwe iplani yonke. Manje ukuba okudala uNkulunkulu azamnike lento, umbone ngesikhathi esaphila kungenzeke lutho ephila nabantu. Kuthi lo muntu ufika athandaze, mese ethandazile atshale, mese etshalile sokumilile avune, mese evunile uyisa isivuno sakhe konikela, enikelela ukubonga. Uyathandaza, emveni kokuthandaza ahambe ayosebenza, emveni kokusebenza mase kumilile uyahamba aye kuNkulunkulu athi Nkosi ngiyabonga nasi isivuno sami. Wayesekhetha yena phakathi kwabantu bonke. Abanye babantu kwakufanele babhubhe, hayi ukuthi babone kakhulu, abanye babone ngokuthi bahambe becela, bese ethandazile uyahlala nabo. Wenze ngathi bekufanele vele. Angithi sengithandazile manje usenza uNkulunkulu isebenzisa. Bekufanele vele. Yena kufanele ahole. Kodwa manje uNkulunkulu amandla la emhlabeni wanike thina. Uthi nande nubusa umhlaba, ukubusa umhlaba ukunike thina. So okonakalayo emhlabeni kusuke konwe thina. Konwe thina. Thina uma sesithandaza naye usibekelile ukuthi sithandaze, wase yasibekela futhi nokuthi uma kukhona la sesineyingqinamba khona ke sithi ngenelela Nkosi, bese yangenelela yena. Kodwa amandla wonke wanikeze thina. Lamandla uma engasasebenzi khona la thina esiphume khona endleleni, lamandla awabeke phezulu kwethu thina, ngoba uzatibusani phezulu kwethu, busa phezulu kwamabhubesi, indlovu, izilwane ezingaka, inyoka, iyo yonke into. Sididwa indlela esicela ngayo. Umthandazo wesabatha uShemba awenzayo, uma uqala ku18, qala uthi u18, siyabonga Nkosi Jehova ukuzivusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalensansa yanamhlanje. Yiloko sikucela ke, siqale sibonge qathi uyasivusa. Sesithi ke kuyena vuka nathi ke, ukuthi vuka nathi cha mase kuyisemini. Yenze njani? Usinike izingqondo eziphaphemeyo. Ingqondo ephaphemeyo izokwenza into ezodala ukuthi uphile, ukwazi ukuphila nomunye umuntu, ukwazi futhi ukuxhumana noNkulunkulu. Uphila nomuntu owakhiwe uNkulunkulu ngomfanekiso wakhe, bese uphinde futhi ukwazi ukuphilisana naye, bese ukwazi futhi ukukhumbula ukuthi amandla okuphila akuwona wakho, uwanikiwe. U19 uthi usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini wokuziphilisa, ubuthongo bokuvilapha bungasembathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala, silime, sihlakule, silinde sikulimileyo nesikuhlakulileyo. Kungathi mase silimile bese sesilimile, Jehova wena uzohlakula, Jehova wena uzonisela. Kuthiwa asilinde. Mawulindile wenza konke. Uthi muyonisela, uthi uNkulunkulu lamanzi engiwafaka kulesithombo engathi angafike abe ukuphila kulesithombo. Yonke into oyenzayo ukuba qotho ukuyenza egameni likaNkulunkulu. Usethini u20 ke? Uyibusise Nkosi Jehova. Angithi manje ucelani? Ucela isibusiso phezu kwalombili owutshalile. Ukuze uthi mawusudlile ungakudaki. Ungathi uma usudliwe bese uyalala uthi sengidlile manje. Khumbula ukuthi kusasa uzobe udinga. Kuwona beka imbewu ozobe uyitshale ngakusasa. Ithi-ke lapho uyibusise Nkosi Jehova emsebenzini wezandla zethu, siyakuncenga ukwamukela ukuncenga kwethu, kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho Nkosi, ngokusho kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho Nkosi yethu, Thixo wethu. Isithi-ke 21, ningavilaphi. Isono ukuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalo mthandazo, thabatha igeja ulime, uzophila ngakho, ungahambi ucela ukudla. Umuntu ovilaphayo ufana nenja. Uma ke sikhuluma ngokukholwa, inja, angithi masikholwa sikholelwa kuye ezulwini. Makufika ezulwini inja ihlala phi? Ayinandawo. Asiye kuSambulo. Soyithola lapha kuSambulo. Ningavilaphi, isono ukuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokucela ukudla. Ngizama ukuya kuSambulo manje. Ukuyofunda ukuthi inja ifika inikweni mase kufikwa lapha emasangweni ezulu, khona into akwayikhuluma. Isambulo 22:15. 22 15. Kwahleke isibonelo 15 uthini ke? Nakya ngaphandle kukhona izinja, kwahleka engiyiqale ku 12. Bheka ngiyeza masinyane, nomvuzo wami unami, ukumnika ilowo nalowo ngomsebenzi wakhe. Iqala lapho. Inja ayisebenzi. Wena uthe uNkulunkulu ekupheleni kwalomthandazo thatha igeja ulimi, umsebenzi lo. Utheni uShembe? Uthe ungayivanisi nenja, wena ephila ngokucela. Yena ephila ngokucela. Uthi ke ekupheleni komthandazo thatha igeja ulimi. Le ncwadi ke ukuze ivalelwe inja. Uthi la, bheka ngiyeza masinyane, nomvuzo wami ukumnika yilowo nalowo njengokomsebenzi wakhe. Ngingu-Alfa no-Omega, wokuqala nowokugcina, isiqalo nesigcino. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini. Akukhulunywa ngeyingubo lezi kuphela oyigqokile eyilokhu zinyama. Ingubo okukhulunywa ngayo kakhulu ingubo yomoya, yomoya esenhliziyweni yakho. Hlanza ingubo yakho ibe mhlophe qwa. Singakadluli kakhulu kule mfundisi, ngoba abantu bahlale bebuza ethi amaNazaretha wayifuya ingane inja, engani nayo nanti iBhayibheli uliphethe, umfundisi kwakho kugcwele izinja. Gcwele ubusenani? Kodwa manje inja utshelwa kahle, kuthiwa ngisho izulu ayingeni. Ake siqhubeke sibothi yini enye okufanele uyifuye uma ufuye inja. Khona ezinye izinto okufanele uyifuye uma ufuye inja, ayifuye nazo ukuthi yini nani levinjwayo. Usethi ke lapha babusisiwe abahlanze, oh ngidlule ku 15, ngaphandle khona izinja nabathakathi. Inja ihlanganiswa nabathakathi. Mushumayela wena awubafuni abathakathi. Nani enye? Neyifebe. Ukhona umfundisi onendle yifebe kwakhe, kodwa inja unayo. Neyifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza amanga. Imuphi umfundisi onako lokho? Manje uyifuye kanjani inja? Iloko ezinye zezinto ezidala uShembe ingafuyi inja. Ngoba ihleli ngaphandle emasangweni ezulu. Yena ushumayela ukuphenduka kwabantu, bathanda uNkulunkulu, balandela imithetho yakhe, babe qotho, ngoba inja iqotho. Ngoba uma kufanele isebenze, uNkulunkulu uthe kupheleni komthandazo thabatha igeja ulimi, ayilimi, iyanaba. Mayisiqeda ukunaba isizohamba ikukhamisela. Milambile izokhamisa phambi komnyango. Isona silwane ezilwaneni ezikhona esingakwazi ukuyifunela ukudla. Yini edala- Okuphoqayo ukuthi isiphakele. Ngisho ikati ke ongenani kwalona liyakwazi nokuzingela amagundane. Neyinyoni. Neyinyoni, noma ngakuthiwa uliphakele liyakwazi ukuhamba uyibona imbodla. Ihamba imbodla, ihamba iyifunela ukudla, iphile, ihlala ibe imbodla. Kodwa inja uma wangayiphakela iyaqothuka, ibe iyo yonke into. Yona yonke into. Ngoba ayikwazi ukuyiphilela. Asiyazi into uNkulunkulu, khona into engaphezulu kwale eyadala uNkulunkulu angayithandi inja. Okwadala ukuthi uNkulunkulu futhi ngiyasola engathi. Angazi noma wayifaka enayo, ngoba uma sefaka izilwane uNoah, asinakusisi uthi eyihlambulukileyo akofaka nga7. Kusho ukuthi kwakungena bani? Kwakungena 14. Uthi kweyingahlambulukile ungenani ufake ngambili. Uthi 1 2, kodwa kweyingahlambuluki, kulezi ezihlambuluke ufake 7. Ya, ufaka 7 kulezi. Kusho ukuthi indoda, unkosikazi, indoda, unkosikazi, ukuphinda phinde ka 7, kusho ukuthi kwangena 14. Uyawubona lo mkhumbi ukuthi omkhulu kangakanani? Isilwane ngesilwane ufaka 14 wazo kulezi ezihlambulukileyo. Uyachaza uNkulunkulu la ukuthi khona izilwane engahlambulukile, kodwa kuzona zonke ufa nenja nje. Inja uyayisho ukuthi cha. Ufa nenja. Ngisho ezulwini ayingeni. Uthi ngisho ezulwini ayingeni. Uyibala kanye ile dala ibanjwe kanye neyifebe nezinye izilwane. Ayimazi unina, ayimazi udadewabo, kodwa esingcole kunazo zonke inja. Ingakho saze saba nenyanga yaso esilambela ngayo. Inyanga yokuphinga. Inyanga yokuphinga kwazo. Bese ubhekisisa ukuthi inja iyinkinga. Ikishiya intombi ikhona ekhaya, ishiya intombi ikhona kamakhelwane, zihambe ziyolandela eyodwa. Okunye ukungcola kwazo lokho. Ngesikhathi ilandele yodwa, azinandaba nokuthi phambi kwabantu uzothini enganeni yakho uma uyifuyile isiqala yenza lemkhuba yabo yobunja. Kusho ukuthi wena uzotshela ingane yakho lento yenziwe, ibisibuza ingane. Ngoba ayinankinga, ayinankinga nayo ukuthi hayi, nazi ezesilisa ziyishumi la kumina. Iyama. Iyama. Iyama, iyama. Ayibaleki njengezikhukhukazi, sibona sibalekela iqhude elilodwa. Elilodwa. Yo, lo umela 10 wonke amadoda. Manje na ke ufika kanjani? Ingane izobuza ithi, "Baba, uvuyithanda inja. Njengoba uthanda inja nje, uyayibona ukuthi nathi siqonywe udadewabo, uthi wena umuntu akaqonywa ku uzofundisa kanjani?" Lo mthandazo kaShembe uvuka uma uwumfundisi, iba isibonelo kubantu ukuze babonele kuwo abantu ukuthi wathi uNkulunkulu kaAdamu akusetshenzwe. Nawe ke manje iba isibonelo kubantu nasey'nganeni zakho ukuthi wathi uNkulunkulu kaAdamu ifebe ayingeni ezulwini. Ingakho umuntu wesifazane ongayiphethe kahle kuthiwa kuthiwa yinja. Yinja. Kuthiwa hawu le ngisho nendoda. Kuthiwa hawu le nja. Kuthiwa le nja le, ngoba manje usuke wenza ubunja. Khona abantu abenza ubunja. Ngaphandle kwalokho nokufuya inja, mfundisi, njengoba ilolu hlobo lwesilwane, kuyawuletha lo moya ekhaya ey'nganeni zakho, njengoba isuke nje zizolalana la, zenza yonke into la, kufika yonke lenqwaba lo moya uthi usuka, njengoba kadubuza mfundisi uthi uthini ke ey'nganeni lento. Lo moya uthi usuke ubona ukuthi sokwenzeka ey'nganeni, iy'ngane zakho sezenza lento ekade yenziwa yinja, ngoba umoya wobunja ufakwe wena ekhaya ngokuthi ufuye lenja, nazo sezenza ubunja. Uxaka umuntu, hey, akasalawuleki. Ngisho siyahamba nje, siyafa kudala, kodwa umoya wobunja egcekeni ekhaya awupheli ey'nganeni zakho. Isikhulile, kodwa umoya wobunja awuphumi, ngoba manje wafaka umoya wobunja la ekhaya. Into eseyidinga-ke manje lezi iy'nhlambuluko ey'nzima ukuthi izokhishwa le nto la ekhaya, ngoba manje wakwafuya inja. Ayikho enye into edala uShembe ngayifuya inja enkulu njengokuthi iBhayibheli lithi ngaphandle kwamasango ezulu imile. Manje inkinga ila. Imneyifebe. Ngiye ngayikhuluma lento ukuthi kuqala sasakha inkomo egcekeni emakhaya obaba, sasakha inkomo ngobumba. Ngesikhathi sakha inkomo ngobumba, ingilozi egade igceke yayibone, ngoba umthandazo omkhulu into eyenziwa yingane egcekeni. Ingilozi ibuka leyo nto eyenziwa yingane egcekeni. Oh, into eyenziwa egcekeni la ekhaya, bathanda ukuthi Bathanda iy'nkomo. Ingilozi yegceke isizokhuluma njalo uNkulunkulu kulowa muzi ebengugadile ebusuku. Njengoba sithandaza sicela ingilozi ezogada ebusuku, ithi incwadi lapha ithi ngoba uJehova ingilozi kaJehova uyazulazula egcekeni ukuzonqoba izitha, izokubuyisela nezibusiso. Ngesikhathi izulazula, ifike ibuke egcekeni uthandana. Wena ke manje angithi ke. Uthanda izinja, ibisifaka umoya wento eyenziwa izinja emndenini wakho. Ngesikhathi ke sifuye, sithanda inkomo, sakhubumba inkomo. Ngiyakhumbula kithi sakhubumba mesakhe egcekeni, inkomo zazingaphezulu ka100 ekhaya, zayibulala inyoka. Khona ifilimu ekivezwe kancane yenhlangakazi uba omkhulu. Leza inkomo ezidla phambi komuzi omkhulukazi wezithabathaba, kwakuwumzi wakithi lowo. Ifilimu yakaTebha leyo. Inkomo lapho zayibulala inyoka, ingoba ngaleso sikhathi sasidlala ngobumba. Yashintsha indaba egcekeni, kwase kuthengwa obhabhi. Ngena odoli. Kwangena odoli manje, obhabhi, odoli babelungu. Iy'ngane idlaliswa obhabhi, zazala iy'ngane ziyincane. Yashintsha, abafana banikwe ibhamu. Ngcono ngabe ukuthengela ingane yakhe imoto, ithoyizi lemoto. Ngesikhathi ithengele ithoyizi lesibhamu, iyangena ingane yathi idlala nezinye, bedubulana emnyango, ikhomba uyise ngesibhamu, ba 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 ba, baba zokudubula baba. Lento eyishoyo ingane iyamila ngaphakathi, yingakho uzwa kuthiwa ingane zibulela oyise. Libunjwa liseva, ubumba umbulali la njengoba umnika ithoyizi lesibhamu. Lapha ekhaya bengeke nginake kakhulu, ngikhulisa amantombazane. Umfana ubazukulu uyena okhona. Mengithola isibhamu, engibona naka ukuthi onina bayabona, babona, thathe kujikijele lapha, ngoba ngisaba lento ukuthi esikhathi faka lo moya. Isikhathi sakhe inkomo, kwanda inkomo esibayeni. Uyibheka lento umfundisi oyishoyo, ngoba ayigcinanga ngokuthi usithengile isibhamu, kudlale namafilimu, kudutshulwane, ungena nange TV lo moya walemkhuba lesikhuluma ngayo. Nayo leyo kulalana ingene ngisho nange TV. Unenja, une TV, nayo iveza yonke lemkhuba. Uyeka kanjani lo moya, ngoba uhlasela ngayo yonke indlela ukuze ungene ekhaya? uNkulunkulu ke emuhle, uke asihlenge ukuze umuntu ke esethi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni. Ila kuthiwa sekufanele khona ke, ngoba uNkulunkulu usuke esihlenga nje ukuthi asibuyele, njengoba ethi asibuyele sibe ngabantwana bakhe njengoba sabantwana bakhe kakade. Kukhona la kusihamba sihambe silahleke khona, uthi hayi, besilahlekile, besingazi, kodwa uNkulunkulu ngomsa wakhe asithanda, sihlenge, sibuyele kuye. Kuyishwa ke namhlanje uma uzothola ukuthi emzini weNazaretha nalo selifuya inja. Uhlengwe kanjani? Ingani yasihlaba, sisindisiwe thina amaNazaretha sonke. Siyohlabela sibatshele sisindisiwe. Ikuphi lokusindiswa manje uma ungakayiyeki lemkhuba? Kukhona nezinye izinto, umfundisi, ngaphandle kwenje. uNkulunkulu akakuthandi lento ukuthi sihambe amaphathi, imdanso, amabhola. Abuza umuntu yini ibhola? AmaNazaretha kwathiwa angayihamba indawo enjengamabhola, imdanso, ama night club, into efanayo yonke leyo. Izinto ezidla isikhathi sikaNkulunkulu. Ukulibona iSulumane linesikhathi sokuhamba lezinto njengoba nje sikhuluma ngazo. Wabona amaSulumane anke egcwele egroundini ayobukana nebhola, nanka amaSulumane agcwele emdansweni. Yazi ngeke ngizwe umuntu athi umuntu, uyabona amaSulumane nje aphumelele nje ingoba walilahlanga usiko. Ngithi mina, yazi liphi usiko lokuqala lamaSulumane? Umprofeti uMohammed, into yokuqala afika wayekisa yona utshwala. Manje wangitsheli-ke wena ngosiko lwakho luthi gaya utshwala, bese uthi usiko, asibuyele emasikweni, uthi asiyogaya. Usiko lokuqala eningalusho ngamaSulumane, into yokuqala nje umprofeti Mohammed wathi akuyeke utshwala. Ushembe mayifika kuhlala phezu kotshwala, ujekana utshwala. Abantu basezulwini into yokuqala bayaziyo ukuthi imikhuba eminingi ingena ngotshwala, so ayikho, asikho isizwe ongasakha kusama utshwala phambi kwaso. Namhlanje ke thina esithi asibuyele emasikweni, kodwa yonke into esenzayo siyoganiselana, kunamabhodlela otshwala. Sithi sikhuluma nabantu abangasekho, utshwala phambili. I-baby shower. I-baby shower. Ngomthetho kuthiwa ababelethisi. I-baby shower kunotshwala. Kunotshwala phakathi, lengane isesiswini. Lengane isesiswini, inukelo utshwala. Izokhungwa kwayona, izokhungwa ngotshwala. So sisizwe siyinhloboni? Now into yokuqala leyo uNkulunkulu. Angayifuni namana noShemba athi afika walwa naye, wafika wasikhipha ebholeni, ngoba lezi zinto ingakho kade ufunda incwadi la uthi thandaza, mawuqeda ukuthandaza thabatha igeju limi. Uthi ke mawuqeda ukuthandaza hamba uyosebenza. Uzosithatha phi isikhathi sokuhamba uyokwenza zonke ke lezi zinto lezi? Ngoba nangesikhathi njengoba kulesihlanu nje, uzubona belungu ukuthi babelwa impela. Sike sayikhuluma lento, belwa nesabatha ukuthi kwasetshenzwa kwase kuthiwa ngolesihlanu siyabaholela ukuze bengezukwazi ukuthi bakhonze uNkulunkulu, ukuze bengezukwazi ukuthi bagcine isabatha, bathathe imali bayophuza. Nampa namhlanje manje njengoba siza la bagcwele imigwaqo. Bagcwele umgwaqo. Abalele yini ebalekile neyakha isizwe kulento eyenziwa yilabantu abagcwele umgaqo? Ayikho. Kunalokho isizwe siyabulawa manje. Uma ke uShembe esinqabela ukuthi senze lezi zinto, ingoba wathi uNkulunkulu esidala wathi asakho umuntu ngomfanekiso wethu. Uma ucabanga uNkulunkulu unesikhathi sokuhamba edansa, unesikhathi sokuhamba ephuza utshwala, engale ayithi umfanekiso wakhe phela. Kushuthi bonke labantu abenza lezi zinto sebephumile ebuNkulunkulwini uNkulunkulu asiphaye ayisidale wasenza ukuthi sibe yikho. AmaNazaretha, Sambothi, amhlubukile uNkulunkulu. Ukuhlubuka uNkulunkulu akukona ukuthi uhambe uyodakwa uyokwenza, kodwa okunye ukuhlubuka ukuthatha izitsha ikaNkulunkulu, amathuluzi okukhonza uNkulunkulu, uwavezela bezizwe, ukuthatha ihlabelelo kaNkulunkulu uyinike abantu abazozenza ideleleke. Eke ngikhuluma okokuqala namhlanje, kunento okuthiwa yini, okuthiwa ivuvuzela. Ivuvuzela, abantu bokuqala ukushaya into enjeya kwaba amaNazaretha. Bangasukela amanga abantu. Umuntu wokuqala ukwakha imbungu, uma ungena ekuphakameni, ungena esangweni engasetsheni elimhlophe, ungangeni uqonde ngomgwaqo, ungena ushone ezansi ngomgwaqo ogudla ikamu ngaka right lo mgwaqo, kunendoda eyayisosha lapho yakaMthembu engaqala ngqa ukubona imbungu emveni kokuthi kade kushaya uqalo. Imbungu yayimiswa kwevuvuzela, yaqalwa uMthembu. Ngezwe omunye sethi yaqalwa uMchunu. UMchunu into ayizolo. Imbungu yaqalwa uMthembu isishosha. Babegcina sebebabili nendoda yakadladla kuthiwa uMadala asemaPhephetheni. Ingakho uMthembu inokwayele uyena phela wayilwela lento. Ya, mhlawumbe yilokho. UMthembu yena owaqala imbungu ekuphakameni. Ngizokutshela, ngisho ngeke ngisho ukuthi yakabani indoda, kodwa ngiyakhumbula sikwelinye lama ground, ngangiyobuka ibhola la. Le ndoda sificana kwi-queue nayo, sihamba nomunye umngane wami engiye ngidabuka ukuthi mina ngamfundisa ibhola. Wekade ngayingeni indaba yebhola, sahamba saya KwaMashu, kwakudlala i-Witbank Black Aces, kwakusekhona i-Witbank Black Aces, kudlalwa KwaMashu emagogo. Mefika khona, wafika khona indoda eyayivunula ifake ibheshu eyayithanda ukugiya, kwakuyinxele. Bese kuba khona enye wakuthi uMthembu nawo futhi eyayigiya ngophondo. Ethi sabona wethu. Wafika labantu begiya, kanti yena uthanda ukugiya engathandi ibhola. Wathi, "Hey, kanti kuyagiywa ebholeni?" Ngikhuluma ngomuntu njalo oyiNazaretha, uthathwa yimina. Ngithi mina uNkulunkulu ungithethelele, ngoba lo muntu ubese egcina manje makusemgidini aloku ephuma kulayini, sesithini isikoso usuthu. Uyabona into esiyenzayo sabantu. Lo muntu ziningi izinto uShembe aqhamuka nazo. Mengibala ingake ngamfundisa zona, ngoba yena uyena ofundise mina umgidi. Wathi, "Yazi mesigida sizokhohlwa kuyodansa. Masigida sizosaba ukulandelana namantombazane, ngoba uma usubanjiwe ukuthi usukholelisile uzophuma esontweni, uzophuma emgidini. Asigide." Sagida. Ungifundise lokho, mina ngamthatha ngamisa ebholeni. Manje ngeke ngicabange lento. Mase efika lapha wayesethi, "Sathane, bona into oyithandayo ebholeni." Wabona kugiywa. Hayi, uthe igcina wabona yahlupheka lezi. Ngelinye ilanga ngesabatha athi ngeke, umdlalo uqala ngizosabatha ekuseni. Emini ngiyebholeni. Adrive imoto uye eGoli uyobukela ibhola. Ha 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 ha. Kodwa ngelinye imoto. Hayi, ngelinye ilanga uzothi awukho upetrol. Ukho upetrol nomnini ukhona uma kuyobholeni. Lensizwa sificana nayo ke ku Banemali yotshwala ipheli. Sificana nayo ke Q. Yisabatha. Yisabatha. Uyangizwa na? Yisabatha sificana nayo Q. Isabatha lasemini lingene. Sawudayisa umsebenzi kaShembe. Uyofika thini kuthina? Ithi kulayini, hey wasibani bani? Hey kusasa ziyawubeka umgidi. Ivele iphume kulayini lo oyongena egroundini. Iwushaya umgidi. Iwushaya ushaya. Kulezo nsuku ngithe ngibona waseqhamuka nembungu. Egroundini. Egroundini. Awu wayishintsha manje angakhalisa kugidi. Ngithe ngimbona ngelinye ilanga wayeseyishaya uye egroundini ushaya umgidi ngembongo. Usethatha ithuluzi uthatha ithuluzi likaShembe. Uthatha into yokudumisa uJehova uyodumisa uNkulunkulu ongekho. Ngoba nakhona ebholeni noNkulunkulu wakhona. KunoNkulunkulu wakhona. Ngoba lento mfundisi ibandla ibhola. Yes. Njengoba sihleli lapha kuhleli ibandla lapha kuma stand. Lapha phansi yilabantu enibakhonzayo bona uNkulunkulu laba abagijima lapha abakhonzwayo. Abajabulisa ababuye bahluthula inhliziyo. Ibona impela labo uNkulunkulu laba balapha, so kuyibandla leli elisuke lihleli la. Nangu umlingi lapha odweba zonke lezi zinto. Umnikazi wethimu. Wenza imali nina nenza lutho nike nixabane nibange lento. Hayi ngoba ngisho asiyivikeli ngani into kaNkulunkulu. Ibandla nomuntu ovula ibandla wenza imali. Asiyivikeli ngani into kaNkulunkulu. Sizovikela ibhola umze umuntu azathi ukube ufront line bokufaka usibanibani bese okona. Angithi akukhulunywa indaba kaNkulunkulu. Akakhuluma indaba yokuthi kube namhlanje besofundisana ukushumayela indaba kaNkulunkulu. Ibandla laNkulunkulu belizokwani. Siyithathe into namhlanje khona abashaya imigidi bephethe amathini otshwala kuhlatshelelwa ihlabelelo ikaShembe. Awubani othathe lezi zinto kaNkulunkulu wayisa lapha? Ithina ngani? Ngoba mesithandaza asiceli ingqondo eziphaphemeyo, sicela imali ukuze sidle utshwala, sicela imali ukuze siye ebholeni. Mfundisi, lento oyithintayo ngempela into enkulu yokucela ingqondo eziphapheme. Ingakho ngithanda ukulinganisa ngamaSulumane ukuthi into yawo yayivikela ukuze ungahambi uyibona isihamba kudlalwa ngayo, ngeke uze uyithole into yawo kuhambe kudlalwa ngayo. Into kaNkulunkulu wayo, uNkulunkulu wayo ayamhlonipha. Thina njengoba usho, ingakho ngilinganisa ngotshwala, ngoba nakuthina manje usubona abantu ukuthi hawu base beyangena nangala utshwala, athi uShembe nize ningasondezi ngisho utshwala, ngisho senza imicimbi nathi sihamba notshwala phakathi. Usubona ke ngoba phela kade bugaywa, hey usubona bayenza lento baposte nala ko social media, la ifika ibe inkinga khona, ubone ukuthi kulandwa amawayini abizwayo adekwe etafuleni. Hayi ukuthi kusawayini, amawayini impela abiza, kulandwa inhlobo zotshwala ezibizwa, abanye baqashe into esabha, ubone kunabantu laba sevutshwala, uxa ukuthi kuze kuzolandwa abantu kukhishwe imali engaka emcimbini weNazaretha kuzosevutshwala, ubonjwa utshwala lobu obubizayo impela kulande kuzofakwa la. Uqinisile mawuthi thina esidayise ngobungcwele, kodwa uNkulunkulu ethe, ingakho ngibuza ukuthi uma athi asibe asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze, lokho esikwenzayo suke safuze yena yini? Ake sibuyele la. Mhlawumbe masibuya. Inhloso yomthandazo, zingaki inhloso ngokuthandaza? Yini uNkulunkulu ayilindele kuthina masithandaza? Ngicabanga ukuthi kubili. Kodwa sekhona okwesithathu kuthina. Thina sesiyabulala ngomthandazo. Inhloso yomthandazo ngicabanga ukuthi ukucela nokubonga. Hey. Hey, Sikhuluma ngenhloso yomthandazo manje. Ukuthi uNkulunkulu uzasinika umthandazo wefunani. Wefuna sicele bese siyabonga. Sizothi masibuya sifunde lapha lo Marko 11. Sofunda yena. Kodwa inhloso yomthandazo ngokwami, sekukhuluma njengoPaul manje, ngokwami kubili: ukucela, mawusutholile bese uyabonga. Namhlanje thina ngokungabi qotho sesifake okwesithathu okwethu. uNkulunkulu akukho lathi bulalani khona, uzalanani nande. Awukwazi futhi, mfundisi, uqinisile, ngiyakuvumela njengoba uthi ufunda lencwadi, uqinisile, ngoba ingakho uNkulunkulu ethi ngisho uyonikela uma uxabene nomfowenu. Qala kumfowenu kuqala. Qala kumfowenu kuqala, ngoba ungezi negqubu la wemthandazweni. Kuthandaza kanjani unegqubu? Uthandazela ukuthi omunye umuntu aka Uzothakatha. Ukuthakatha lokho. Uzothakatha. Angithi ngisanda kukhuluma, ngithi ngakho nje umuntu ngesibhamu, hayi, ngathi ukuthela kakhulu, hayi, nangikhuza nonke, nezinsizwa ezinye zangikhuza, ngithukuthele kakhulu nje impela, ngacishe ngathandaza kabi, kodwa ngagcina nginikelile, athi mina, "Nkosi, wena owaziyo," ngoba bonke abantu abakhe phela kwakuthiwa wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. Uyena owaziyo ngalomuntu ukuthi lo muntu lo njengoba enze kanje, inhloso yakhe bekuyini. Wena Nkosi futhi ozobheka ukuthi ngayo wenzani. Ngithe njengoba kuyisabatha, ngiyazi mangase ngihambe imini nje ndawo ndawo la eNanda, ngeke ngamboni imoto yakhe la isha amaNazaretha, eyesabatheni ihamba namaNazaretha. Namhlanje lo muntu uhlaze ehambela namaNazaretha. Angazi ke ukuthi ke noma usewayikhetha inkosi noma sekwabanjani, kodwa uyalandelandela. Ukube wathandaza ukuthi afe. Ngithakathile. Wokuthakathile, uzoyizuza kanjani lenhlanhla? Uzo nami ngiyafa, uyafika uNkulunkulu, ngiyamiswa, ngathiwa wena wabulala wabulala umuntu. Umuntu. Iyona into enye esingayinaki leyo, ukuthi uthi uma udiniwe la, uma uke wathatha wathandaza kabi, wacela umphefumulo, afe ngampela umuntu. Uthakathile. Uthakathile. Ungcono nomuntu omba umuthi, ngoba lo muntu ubulawa umuthi, wena umbulale ngesikhali sasezulwini, ngeke usangena. Ngeke, ngoba manje ngibulele. Ngeke usangena. Ukubulala lokho uyocela umuntu. Uthathe into yokuphilisa, wabulala umuntu. Ngikhumbula ukuthi ngoluyikhuza lento, ithi, "Ey, ey, ey, maNazaretha, sengicela nize nicele kabi nina, senikwazi ukucela nize nicele umphefumulo womuntu." Uthi ukafika umuntu la kumina athi, "Baba, umakhelwane wami uyangihlupha, kuwukuthi nokuthi nokuthi, ngicela afe." Lutho uthi ngayazi ingilosi yala ekhaya ngendlela eshesha ngayo, ngiye ngithi, "Hawu." Isiphumile yona. Isimshayile umuntu. Uthi ngisathi, "Hawu," sekonakele. Kodwa kubhalwe icala kuwena. Kuwena. Kuwena ocelelene. Khona insizwe ke yasho la, yathi nifike nenza izinto, sithi masinitshela bese nithi uShembe uzonibulala. Shembe oze lizobulala? Akazi uShembe. Shembe akazela ngizobulala. Sesimsebenzisa kabi uShembe, sesihambe sithi uyabulala. Cha, akaze sho njalo. Impela kunokuthi sithi samaNazaretha, abantu abasenza kabi sibacelela ukuthi balunge, ngoba umsebenzi kaShembe kwakuzolungisa abantu emhlabeni. Ayithi naye ezinye zezitha zakhe zazimzingela zagcina zamaNazaretha, ezinye wayigcoba zabashumayeli, zabafundisi, kodwa zayizingela yena. Sisanda kukhuluma ngomuphi umfundisi, uMbathi, owayithunyiwe eyimpimpi eyabelungu ezokona umsebenzi kaShembe. Yebandla lakhe ezokulwa. Kodwa uShembe lapho wamdonsa. Wamdonsa, emva kwalokho wamgcoba wawumfundisi. Akazange athi, "Oh, uMbathi akafe." Akafe ngoba nangu uzokwenza kanje. Cha, wamdonsa uShembe, wamenza umfundisi wakhe. Kodwa thina asenzi njengoShembe. Uthi uNkulunkulu asenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze. Uzohlabelela Simfuzile yini kanjani? uNkulunkulu? Uzohlabelela kanjani ihlathi, "Anginjengawe baba, ngozama ngiphelele," ngoba yena akabulali. Ukuphelela kwakhe uphelela ngokuphilisa nokwehlisa izibusiso. Wena uza kuyena uthi, "Anginjengawe baba, ngozama ngiphelele," kodwa uzocela ukuthi abantu bafe. Ukubhubhisa kongakaNkulunkulu uma sebothi kufanele abhubhise, hayi mina. Hayi wena. Ukuthi sekufanele ngibhubhise mina sengikhiphe inqumo ukuthi uNkulunkulu ubhubhise, cha. Yena kodwa mase sibona isidingo sokuthi cha, laba bayabhubha, uyabhubhisa. Isikhathi manje ihora lesihlanu, sisathi ukugwinya amathe, masibuya ngale siyaqhubeka. Awu Nkosi, yamukela ithemba lami. Umkhokheli uMadangazela, sibonge esihlabelelweni asiphe sona. Sesibuyile isikhathi ke manje, sithi mhlanu imzuzu kushayela ihora lesihlanu, 6:05. Uhlelo Sikhumbule Ekuphakameni, Nanda 88.4 FM. Ekuseni kuyisabatha, mhla ka 25 kuFebruary 2023. Sibheke manje la sibheke khona, sengesabatha ezayo nje. Hawu, sesingenile emhlanganweni kaMashi, uMarch 10 ususeduze. Ngalela sonto sesizobe sesiku March 10, sesiku March 10. Mfundisi, sivale la, sizongena encwadini kaMark. Sathi siyabuya, sizongena encwadini kaMark. Ngikhumbuza umlaleli inamba 068, WhatsApp lo, 764 9969, 068 764 9969. Facebook page Nanda 88.4 FM noma Sikhumbula Ekuphakameni, iwona ama Facebook page lawo ozokwazi ukuthi usithole kuwona, mfundisi. Masuthandazile wamukelisa umusa. Ngifunda incwadi kaNoah ukuthi uNoah wamukela umusa ngathi wayeqotho. Masuthandazile wamukelisa umusa. Namhlanje yisabatha. Ngizobe ngilapha eRosboom, ngiyahamba ngiyakhona. Rosboom eMnambithi, ngiyahamba ngiyakhona. Mangisuka la nje ngibheke khona. Lapha ke emthandazweni wesabatha ngizocela ababala abantu manje ngingene kule ncwadi. Ukuthi yini edala singawumukelisa umusa ukungabi qotho. La emthandazweni wesabatha masiqala ka-10 kuthiwa ngokuba umusa wakhe uhleli phakade, esihlabelelweni somthandazo wesabatha esokuqala la kuqala sithi mbongeni Jehova ube lungile. Ka-10 sithi ngokuba umusa wakhe uhleli phakade, u10 lo. Bese kulandela amavesi amabili aculwayo nawo noma ahlatshelelwayo, akaculwa, ahlatshelelwa nawo futhi, avala ngokuthi ngokuba umusa wakhe uhleli phakade, u12 lowo. Bese kulandela amanye futhi amangaki? Awu4, soku 16, ngokuba umusa wakhe uhleli phakade. Emveni ka-16 bese kulandela awu-6, ngokuba umusa wakhe uhleli phakade. Bese kulandela ke 6, 22 times sikhuluma ngomusa kaJehova. Kusemqoka ke sazi ukuthi kuthiwa uNoah wazuza umusa ngobe njani? Ngoba eqotho. Ukuba qotho ke ukuvikela zonke izinto, bathi uyivikele njengezikhali zamantungwa, uzenze futhi uzenzisise. Uthini uShembe lapha ngomsa? Isihlabelelo 90, sizokuya kumakho khona manje. Isihlabelelo 90 kwezamaNazaretha. Ngisafuna ukudlula ngomsa ukuthi umusa udinga sibe qotho. Kubalulekile nokuthi sithinte uShembe. Umusa futhi iwona lo odala masithandaza silalelwe. Ngoba masuthandazile uNkulunkulu uyabuthi uqotho yini nomuntu. Ebese wothi angikwazi ukumehlisela umusa. Masithandaza sicelana uNkulunkulu, sicela umusa wakhe. Sesithi sihlabelele ekufikeni kwethu kulelizwe lasempumalanga, sazula singenandawo lapha singaphumula khona. Kepha wena Nkosi Jehova uzange usilahle ekudabukeni kwethu, wasilondoloza njalo. Namhla sesiyakubonga. Sibongani? Sibonga ukuthi ke wasilondoloza njalo. Wena dwala labadala, wena mthunzi wokuphumula, mpompozela phezu kwethu. Mase umpompozele phezu kwethu khonto ayishoyo manje. Usiyasixwayisa manje. Uthi usukutholile konke. Sebenzise ngendlela ibaqotho. Thina siyesaba, sesaba umusa wakho wehlele phezu kwethu, hlezi singawugcini ulaka lakho bese lisehlela. Ngoba sike sayithinta lento, uma sesineyinkinga, hayi ukuthi uNkulunkulu usuke semlahle esilahlile, ithini esuke silahle yena. Sesilahlekele ubuqotho. Uma uke walahla uNkulunkulu, ila inkinga iqala khona, ila uxokozela kuqala khona. Ensimini yase-Eden uAdam elahla uNkulunkulu ngokwenza ayithe uNkulunkulu kungenziwa. Ila kwaqala khona inkinga, ziqala ngisho emndenini, kwaqala kwaxabana izingane zakhe. Kwaqala manje kwala indodana nendodana, kwanokuxokozela ngisho egcekeni. Uma sesilahla uNkulunkulu sike sesiyibizela. Akukho ukuthula ekhaya elingena uNkulunkulu. Akukho ukuthula ekhaya elingena uNkulunkulu. Lo musa uNkulunkulu asinike wona yilo musa ukuthi masikhuluma naye alalele. Umusa ukulalela kwakhe. uNkulunkulu mkhulu kabi ukuthi angalalela thina. Uthi lapha emthandazweni weSabatha uthi akabe sasibheka ngamehlo akhe, uma sibheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Hawu, umuntu omkhulu kanje mase ebheka thina siyizoni, uyimboza ngethawula angasibuki ngamehlo, asibuke njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe, kodwa abeka indlebe. Mase ethi uyalalela ubeka indlebe, ezwa kukhona okhona ongesewona umusa wakhe, usehlisa ulaka lwakhe. Yilento engishoyo ukuthi umthandazo owani owokucela nokubonga. Thina lo musa wokunikwa ukulalela uNkulunkulu sesiwusebenzisa sesi-eda okwesithathu, siyawuphendukezela, sesiyawuphendukezela sokubulala. Ingakho-ke ulaka likaNkulunkulu uzosehlela. Sithi thina sifuna ehlisela omunye umuntu, asiboni ukuthi nathi sizehlisela thina. Sizehlisela thina ngoba uma ubulala noma ngathi ungumthandazo, kodwa ubhalwa nababulali. Siyavilapha. uNkulunkulu ungabulali. Siyavilapha, sinomona kunokuthi siphume. Kade ngikhuluma ngotshwala, ngithi mina laba bantu obabo uthi uNkulunkulu asakho umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Labantu obathola manje basematshwaleni, benza zonke izinto othi mawuthi uyacabanga ukuthi njengoba sadalwe uNkulunkulu nje, kufanele yini ngabe bayazenza. Uyabona, kubona uNkulunkulu laba labantu bathunjiwe. Umsebenzi wethu ke, mfundisi, wokuthi laba bantu laba ya njengoba singoNkulunkulu nathi nabo bengoNkulunkulu, kodwa besayikhohliwe, sihambe siyobakhumbuza Sibakhumbuze. ukuthi hayi bo, nina ningoNkulunkulu. Umuntu owuNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu asinika wona, umthetho wethu sikanje, sikanje, sikanje. Lokhu akho bayakhumbula futhi abantu phela ngaba babangaka bephenduka bengena emabandleni, abantu beyeka izinto. Ingakho phela, ngoba ingqondo isuke ivalekile mawuselapha, uzethi umuntu, "Hey, mina ngangiwukuthi, mina ngangenza ukuthi, hey, kodwa ngomsa kaNkulunkulu engaphuma ezintweni ezithile," ngoba wavuleka amehlo, athi ngalalela babekhuluma lapha kwiNanda FM, hey, yazi abantu bavele bakhuluma into engangayinakile, ngavele ngavula. Umsebenzi wethu sonke, uyayikhumbula inyanga yezulu, kuthiwa ethi ngiyanigcoba nonke namhlanje nabakhokheli nonke. Nenkosi la ngasho njalo. Nkosi la. Ngoba kufanele siyosebenza. Phuma sisenze umsebenzi kaNkulunkulu. Asebenzeni. Ake ngifunde incwadi echaza ukuthi ivelaphi zonke lezi zinto esiyizona. Incwadi kaJakobe. Jakobe wesine. Isihloko sakhona sithi uJakobe uxwayisa ngokulwa nangokuzindla nangokuhleba okukhona kuthina. Zivelaphi izimpi zokulwa? Kuvelaphi phakathi kwenu na? Akuveli yini ezinkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na? Niyafisa, nokho aninalutho. Niyabulala, ninomhawu, nokho anizuzi lutho. Niyalwa, nenza impi, aninalutho, ngokuba ningaceli. Umthandazo ngithiwa wani? Wokucela nokubonga. Niyacela, nokho anamukeliswa, ngokuba nicela kabi ukuze nichithekele ezinkanukweni. Nanso-ke siyiphendula. Nicela ukuthi umuntu afe, nikhalela ithafu ukuze nizuze izinto zakhe, nikhanukela izinto zabanye abantu, anifuni ukucela izinto uNkulunkulu, nihalela izinto zabanye abantu. Ithi ke lencwadi, niyafisa, nokho aninalutho. Niyabulala, ninomhawu, nokho anizuzi lutho. Niyalwa, nenza impi, aninalutho, ngokuba ningaceli. Futhi uNkulunkulu asicele. Niyacela, nokho anamukeliswa. Ngokuba nicela kabi. Ukucela kabi, ukucela ukubulala umuntu. Uthi ke ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. Izinkanuko ezani? Ezenyama. Umuntu wakamoya, onomoya, akafisi ukubulala umuntu ngoba uyakhumbula Angithi ngifuna ukuba ngedwa. Uyakhumbula ukuthi lo muntu phakathi kwalenyama yakhe khona umoya kaNkuluNkulu awuphefumulela kuyena. Akaceli kabi. Mecela uthi esecabanga ukuthi angicela ukuthi afe, bese ayibo, kambe lo muntu umoya uzophuma kuyena okaNkuluNkulu uyafana nalo awufaka kumina. Mengicela ukuthi afe, uzophazamiseka nowami umoya, ngoba nowami umoya Into ekufanele iphume kulomuntu umoya omubi. Njengoba nakumina kufanele kuphume umoya omubi, nami ngihlala ngicela ukuthi omubi angangizuzi. Ithi ke laziphingi, anazi yini ukuthanda izwe ukuthi kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Thanda into zomhlaba lezi kade sikhuluma ngazo. Lezi sikhuluma ngazo, amabhola nakho konke lokhu. Nemdanso. Niyacabanga yini ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Niyacabanga yini ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Kodwa unika umusa. Sikhuluma ngomusa oqhamuka ukuthi ube qotho. Kodwa unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazindlayo, kepha abazithobayo ubapha umusa. Uyithoba nobuqotho into efanayo. Abazithobayo ubapha umusa. Ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane, nokho uyakunibalekela. Sondelani uNkulunkulu, khona uyakusondela kinina. Hlanzani izandla nina zoni, nihlambulule inhliziyo nina banhliziyo mbili. Kukukhulunywa ngayo lento. Thandaza, awukwazi kuba nhliziyo mbili. Uma uthandaza ucela, akwazi ukucela ukubulala umuntu. Akwazi ukuphuma amanzi amtoti nababayo emthombeni owodwa. Ithi ke lapha, yibani usizi, nidabuke, nikhale. Ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka, nokujabula kube nokujabha, ngoba nilambele indaba kaNkuluNkulu. Ningahleki nabantu bezwe. Sithobeni ebusweni benkosi, khona iyakuniphakamisa. Ningahlebani bazalwane. Ohleba umzalwane noma ohlulela umzalwane wakhe uhleba umthetho, ahlulele umthetho. Kepha uma wahlulela umthetho, awusiye owenza okuwumthetho, kodwa ungumahluleli. Munye ongusazi mthetho nomahluleli, nguyena onamandla okusindisa nokubhubhisa. Hayi wena, uyena obhubhisayo. Wena musu kumcela manje obhubhise, ngoba musu uqeda bhubhise umthandazo wakho ocela ukubhubhisa. Ingakho sithi umthandazo wani? Owokucela nokubonga ngoba sikutholile. Sibuye sikhohlwe mfundisi ukuthi la kunevesi lapha emthandazweni esiyibhalelwe uShembe. Elithi khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kweyinsuku zakho. Isifungo lesi esiyibopha ngaso. Yazi leli verse liyisimanga ngoba likhona kuyo yonke imithandazo. Yonke. Ukuvuka, okulala, okulala, owesabatha. Lapho lenza sure ukuthi ngiyazibopha. Uyazibopha, uyakhumbula. Ngoba ngifunga every day. Funga kathathu ngosuku. Kathathu ngosuku ukuthi ngiyenze isivumelwano ukuthi ngiyakuhlala. Ichaza ukuthini mhlambe lento ukuze umuntu azi, ngoba phela uma ngithi mina uma ethi uhambe, khumbula ke njalo ukuthi wena wenza isivumelwano noJehova uNkulunkulu. Ngasenza isivumelwano mhla ngithi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni, ngangena emanzini, ngase ngifunga ukuthi sengiyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku. Ngamanye amazwi, Sengiyokuphila ngemthetho kaNkuluNkulu kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zami. Uma-ke sengiphuma, sengisiphulile lesifungo. Uma sengiyocela imphefumulo yabantu ngomthandazo, sengiphendula umthandazo usuba ukuthakatha, sengiphumile kulesifungo. Ya, ngoba wena la uzele uzokhuluma ngokuphila. Hayi ukubulala. Wena kuthiwa ungabulali. Sengiyasiphula lesifungo mina. Nami sofike singibambe phambili, kodwa ngicabange mangisasiphula ukuthi lento izongibamba. Mnandi ngisayenza. Eke siye kule ncwadi kaMarko. Ngalokho ngithi kini, kodwa enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Futhi nxa nimi nikhuleka, thethelelelanani uma ninamagqubu nomunye, ukuze noYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma nina ningathetheleli, noYihlo osezulwini akaye kunithethelela iziphambeko zenu. La kuchaza ukuthi uma usuqala usuthandaza, awuceli ukubulala umuntu, uqhutshwa igqubu lapho, uqhutshwa inzondo, uziyonikela. Omunye ashumayele athi, hawu, uShembe unamandla, lo obe ngihlupha umakhelwane, hawu, vele washayiswa imoto. UShembe uyabulala yini? Akuwona amandla kaShembe, amandla omubi. Wena ubusetshenzelwa womubi. UShembe umuntu uma ekuhlupha uyamshumayeza, umbona sesesontweni, uzukhohlwe ukuthi uzongena kanjani muso nenhliziyo embi, uthi uyonikela umfice phambi kwakho. Umsebenzi kaNkuluNkulu wasekuphakameni ke lo. Usabe nokumbingelela, ebese kubingelela ethi, "Makhelwane, ngiyabonga, noma wangifihlela ukuthi khona uNkulunkulu ohamba naye, kodwa usengikhombisile ukuthi ukhona." Nanko umsebenzi kaNkulunkulu, hayi ukubulala, hayi ukubulala. Omunye uma efile uNkulunkulu embulela usuke nenhlanhla. Lisho njalo uthingo, luthi khona abantu abanenhlanhla. Lithi khona insizwe efike yabika la sasegibisini ukuthi, "Hey baba, nampa abantu, selingenile ucingo, kuthiwa beza la bazongibulala. Kade labantu bengifuna, sebezwile kuthiwa ngila emhlanganweni, kuthiwa basendleleni beze la kumanje." Bathi besendleleni, ginqika imoto, shona labantu. Kwakhona abashona kubona, hayi noma bashona bonke yini. Sithi uthingo, uyazi kunabantu abanenhlanhla emhlabeni. Laba bantu abebezobulala lo muntu babenenhlanhla, ngoba uNkulunkulu akafunanga ukubhala kubona isono sokubulala. Ukubulala. Wayesethatha bona kuqala bengakambulali lo, ngoba ukuba bese bembulele, bebezobhala icala bese lokubulala. Kuzoba nelinye icala futhi, babulale iNazaretha, bezoba likhulu icala kubona. uNkulunkulu wase esheshe bathatha bona. Kukhona ke lokho futhi ukuthi akusindise, hayi ngobani, hayi ngokuthi futhi kwase kuthiwa ngabongeke lo. Cha, uthi cha, bathandwe uNkulunkulu laba ukuthi bangezi ukuzokwenza icala, ngoba babezokwenza icala. Hayi, mina ngivele ngithi ngiyixabanele nomakhelwane, bese ngiyothi ngicela afe, hayi ngokuthi mhlambe befuna ukungibulala nje. Cha, simanga into encane kabi. Sibanga iy'nkukhu ezidla ubhontshisi. Sibanga Akafe lokho manje. Akafe, incane nje kabi into esiyibangile, sengithi mina akafe umuntu. Izinto ezinjengalezo le. Okunye, njengoba kade sikhuluma sithi uNkulunkulu uma ethi udala umuntu ngomfanekiso wakhe ukuthi amfuze, akasho iNazaretha, usho umuntu bonke Noma imuphi. labantu abala emhlabeni. Omhlophe, omnyama, yini yini yini. Usidalile, sidalwe uyena, so singabakhe sonke. Asingakwazi ukuthi sini. Yingakho ekethi uNkulunkulu naye lencwadi uMateyu 16. Mateyu 16. Ake siyicaphune. "Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Oyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini, naloko oyakukukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini." Lapha ku-8 ke ithi umthandazo usuke umema uNkulunkulu ukuba ngenelele. Ezinkingeni zomhlaba. Kodwa ke noma u8 ungasalokhuzi la. Ya, awusangeni. Awungeni la, kodwa ke iyo lento njengoba ngithi bonke abantu uma ngixabana nomzali wami, umzali wami bese yangiqalekisa, usangibophile la emhlabeni, noma ngingahamba futhi emhlabeni ngiyofika naphambili futhi anginandawo, ngoba manje wangibopha emhlabeni nasezulwini ngiboshiwe. Ukuze ngikhululekeke fanele ngibuyele emhlabeni. Cela intethelelo. Ngizocela intethelelo. Lento esiyandisa izangoma ezingaka hayethu uShembe, angazi yini uma ngibadedela bezoyikhulumela nani, nizobe Nizobezwa yini ulimi lwabo? Nizolizwa yini ulimi labo? Ngoba omunye akazile ukuzongena kuwena ngoba efuna ukufaka ingubo ebovu. Hayi. Uzongena kuwena. Ngelinye ilanga ngangayixoxa lento, ngake ngabona esibonakalisweni, angiyena umuntu oyibonakaliso, kodwa ngiyixoxa ngoba yenzeka. Ngiqhamuka emzini waka kankosikazi kababa wesibili, ngiyakhuphuka ngiyakithi, ngizodlula la kulele khona ukhokho wami uNguqa. Mangizodlula khona ngibona kunelangabi lomlilo elivutha phambi kwala ngiqhamuka khona emzini kababa omunye. Ngiye emzini omkhulu wakithi, kusho ukuthi phakathi nendawo khona la kubekwe khona okhokho. Mangiyibona lento evuthayo bese ngimemeza ngithi, "Waxoshwe yimina lezulwini njengoba uzokhanyisela mina nje." Isuka lento, kusho ukuthi dinwe lo mlilo, uzothi wohlo phambi kwami, ukhanye kuvaleka amehlo, uyabona ukukhanya uxhopheke. Bese kukhuluma izwi kulento lithi, "Ngoba uyabona ukuthi ngiboshiwe, ngoba uyabona ukuthi ngiboshiwe, pho awungisizi ngani?" Ngisesibonakalisweni bese ngithi mina khona lapho uNkulunkulu anginika amacebo, ngithi, "Kulungile, sengizokucelela kuShembe ukuthi akukhulume." Bese uyacisha lo mlilo. Mawucisha ngiphaphame, ngivuke ngijuluke ngimanzi. Mangijuluke ngimanzi bese ngiyaguqa, ngivuke ngiguqe, ngithandaza. Ngeke mina ngikukhulumele kuShembe, ngikucelela intethelelo kuShembe usewumlilo vela ukuthi ubani, ukuze ngathi nginikelela abantu. Ngase ngiyalala, sokuyasa liqhamuka ikhehla elinamadola amade aze aphuma la emahlombe, lizoncika embhedeni engilele kuwona, lithatha enye ingubo engiyisusile ngendlela ebokushisa ngayo, ngayibeka eceleni, selimbathe yona. Lithi, "Mina ngukhokho wakho." Lithi no owaphunguka, lithi makwenziwa izinto anginakwa la ekhaya, ngiboshiwe ngoba ngashiya ikhaya, ngabhunguka, ngashiya umndeni, kahamba. Wayengelona iNazaretha lo. Wayengelona iNazaretha. Ilento kade ngisho ithi sonke singabakhe. Manje na ukubeke mina angiyinakanga lento, kwezofika zafika kabili, bese ngiya kubantu abahlolayo, bethi, "Ungena oyihlo omkhulu wena, ungena oyihlo omkhulu." Ayi, wayenamandla. Kwakuyindoda. Ufuna lo muntu usenkingeni. Ufuna ukunika iy'moto. Ingakho abantu bephupha kangaka, ngoba lo muntu usenkingeni. Uthi umuntu obonayo angimamukele ahlale kumina ayosiza abantu, kodwa uyena ozofuna usizo. Lo uzofuna usizo, lo muntu ufika kumina nje, lo akafikile ezulwini, uhlele ezihlahleni. Ibona laba phela ayekhuluma ngabo uManduli. uManduli, ukuthi khona izihlahla okuthiwa ziyilokhuza ziyidungamuzi. Lezo hlahla eziyidungamuzi ukuthi zananyathelwa umuntu owahambe nemkhuba, omnye owahambe ebulala umuzi. Mase uyitshala egcekeni uzofa umuzi, ngoba nezihlahla zinomoya Kuhleli imoya emibi. Yalabantu emibi. Yilezo hlahla kuthiwa amadungamuzi. Akuvele kube isihlahla sananyathelwa umuntu Umoya. owayenomoya omubi. Kunemoya ethile ehlale ehlahleni ethile. Ethile. Izona babezazika abantu ngoba babesondelene noNkulunkulu. Ingakho uShembe ethi emzini waseKuphakameni ungasigawula isihlahla ungacelile. Emzini waseKuphakameni awusithinti isihlahla ungacelile enkosini ukuthi, "Ngicela ukugawula isihlahla." Manje la siyiqapheleke khona le ethi kade sikhuluma indaba segroundini, sakhuluma indaba semdansweni. Khumbula ukuthi namhla wenza isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi usiyohlala endlini kaJehova sekupheleni kwey'nsuku zakho. Ngelinye ilanga sengikhohlwa ukuthi ubizwa ngaleli gama likaXamu, lo Xamu owafica umakoti egeze. Imbulu. Imbulu. Sibhasobhekela sihamba khona khona imbulu. Umakoti uyogeza emfuleni, ifika imbulu, ubhizi uyageza, sekhumula isidwaba wasibeka. Phela mungena lapha egroundini uyamkhumula ushayema. Ngoba usuke usiyobongela enye inkosi. Uhameni wakho sekuthiwa iyo laduma, uhameni wakho laduma. Akekho uhameni egroundini. Imbulu ke ifika usekubekile uameni wakhe isidwaba, unkosikazi iyasitshontsha isidwaba. Methu uthi uyaphuma. Hey. Hawu nkosi yami. Ngisokwenze njani? Senquni manje. Ngisengiyinquna ngikwazi ukubuyela emzini. Okuyimbulu kuyihambele kona kuye emzini. Makufika emzini kufike sekuwumakoti banganaki laba kufihla ubuso. Into esizobonakala sozobe izenze sezenziwa iloma ezenzeka la ekhaya. Amasa lo ke phela la ekhaya. Ngoba la ekhaya amasi kade engapheli, hayi sephela kangaka. Inkunzana lesokuvuka ebusuku kuyodla amasi okuhambeni. Kwahamba kwahamba ngiyabona kwakho abantu abathandazayo lapho. Bathe eke senze nje. Eke simba umgodi eduze la kuhlala khona amasi. Angathi yini yadala wacanga ukuthi umgodi. Okucamuka ngena emgodini omubi kuyahluleka ukuphuma. Kwadla kwadla amasi kwasutha kwahamba kwaphonseka emgodini bafika nako bakushaya bakubulala. Kusho ukuthi babethandaza. Manje na ke noma inini nje wasesenza isifungo. Ziningi izinto esibuya emagroundini singasayiphethe. Esihamba siyizona esayinikwa uShembe. Eyifike ilahleke emagroundini. Uyibona usushintsha. Kanti ungenankinga nonkosikazi wakhe ekhaya ngoba uhamba emagroundini wabona njalo senixabana nonkosikazi ingilozi yokwakha umuzi isibalekile kunini. Uye emdansweni ufike kube khona into elahlekayo uShembe ayitshala kuwena mzwana uthatha umakoti mzwana ucetha umuzi izosala lapha egroundini. Leyo ngilozi ngoba ikwelinye ibandla la bese ubuya nombango wokuthi team okufanele iwine yipi nala endlini sokudlala ama team la endlini ukuze umuntu athi hey akudleki nokudla makushawa i-team bothi hey lento ngempela iwuNkulunkulu wakhe lo muntu lento kuxatsha kube muncu endlini usubuye nemibango yalapha kodwa mengayile esontweni uyadla mengayile 23 uyadla kodwa ebholeni makushawa i-team makushawa i-team kuvaleka inhliziyo yeah iwuNkulunkulu njengoba elinye ibandla leli lezi zinto zakhiwe ngamabomu ke vele emhlabeni zayilethelwe kona lokho kuzodunga angithi kuthiwa even eRome sike sibukela amafilimu amadala zazakhiwa ke ohulumeni bakhona babenzela abantu ukuthi banganaki ukuthi ugesi asinawo amanzi asinawo ukuthi asinakho kuthiwa nizobadla kuzoba nebhola abahambi bobuka ibhola hayi kuzoba nemdanso eRome ke babe nalomdlalo ababewudlala kuvele kuthathwe landwa amaKristu bese kuba khona lezi indawo ezama stadium bese kufakwa la phakathi bese kulandwa amabhubesi bese bezokuthiwa balwe namabhubesi abadla amabhubesi abaqethe umdlalo njalo la abantu bakhona ke bajatshuliswa yilokho kuthi ade bebuka lapha amaKristu idliwa amabhubesi kuba isinwanga abanye balwe nawo banqobe kwakunezidlakela zakhona cela kanjalo ke lento yama sport ukuthi yinto yokukhipha abantu umqondo ukuthi bacabange into ezisile bahla yabo noma sebebuyela alibonile leli phubesi limenze njani hey umbonile kodwa ay ulwisile khona into engenamsebenzi engayisi umuntu ndawo ibhola mfundisi lidlala namhlanje ngesabatha ngomsombuluko emsebenzini ekseni ngaphambi kokuthi kuqede enkantini kukhulunywa ngebhola khona ongezokuya emsebenzini ihluliwe team yakhe usaba ukuyohleka isazokhulunywa indaba yebhola mhlambe kuyoze kube ulesithathu ubodwa into yokulibazisa abantu umqondo uma uyikholwa ke nawe sekuhleliwe esontweni nixoxa ngebhola nje kuyaphunywa la kade kunenkonzo kade ebhizi akukho esikuzuzile kulo muntu hayi sikhuluma ngebhola le idabi sikhuluma ngedabi noba ikhona namhlanje idabi ezobiduma kubantu awu nedabi khona abanye khona iKaizer nePirates idabi khona abangezokuya esabatheni bakwidabi khona indaba yebhola ubalekela isibusiso mangase uvele insuku zakhona ziyaphela namhlanje kanti leli sabatha namhlanje ilona. Akaze kubhalwe ngisho nelilodwa kohamba. Wona khiye lo. Imandi ingilosi izofika namhlanje izobala amasabatha akho. Wena uya kwidabhi. Kwidabhi kuzofika kubhalweni. Kanti lethela ukhiye. Leli sabatha la namhlanje kungenzeka kube ilona sabatha la kuyobhalwa khona wonke, la uyozuza khona isibusiso. Izofika ingilosi ingakuphi. Mhlawumbe ilona leli ebekuzobe kukhulunywa into. Indaba yakho. Eyisono sami engakaze ngisivume, ebengasinakile ukuthi hawu, hayi, ake ngithi mangiphuma la ngihambe ngiyozivuma. Ngiyohlambuluka. Ngiyohlambuluka. Ayibo, yazi lento nami ekhulunyiwe namhlanje ngake ngayenza lento. Mshumayeli, ngiyizwile lento. Ngiyacela, ngicela ukuhlambuluka uNkulunkulu wasekuphameni. Ubulethelwe lokho. Kuvele kube ukhiye wakho lo. Kube ukhiye wakho usungena ezulwini. Wena ukho kwidabhi. Ey, mfundisi. Yosuzana kwidabhi. Asazi, siwahambile amasabatha, sihambile imihlangano. Kodwa siqaphele. Asilazi kuyilona lona. Asilazi okuyilona lona la kufika khona ingilosi. Ithenye insizwa, khona insizwa ayikwazi ukumotivate uma kunikelwa. Ngoba abantu bagcine nomnikelo usuyisikweletu manje. Khona ibhuku elibhalayo. Angaze ngizwe umnikelo. Umnikelo unikela ngani? Ithi inkosi mini ke Nkosi ilanga. Right. Abathanda ukunikela bangeza. Uthanda. Abathanda ukunikela. Uthanda. Abeza. Ene ngisho memezela imgidi. Inkosi mayivuma kusasa. Kusho yona. Inkosi mayivuma kusasa kuyoba umgidi wabantu. Kusho umuntu wasezulwini. Kusho umuntu wasezulwini. Manje na ke ngubani mina? Yonke into injalo uyenza ngothando. Akuvele nje ingakho silicela nalolu thando. Angithi khona inkonzo kaphatho umfundisi, hey, uthuli nangu kade shayela ibhasi ethe kuphakameni inkosi yake yathi maNazaretha uNkulunkulu uthe unonipha isibusiso, celani noma yini eniyithandayo enifisa uNkulunkulu anenzele yona, kodwa kuzohamba inhlathuthi yeyodwa ihlangane ibuye nezelodwa ithi nayi into esiyicelayo. Kuzohamba omama ingudungudu jamangweni nayo uhlangane wodwa nawo uzobusa ubuya nezwe elilodwa, amakhosazane nawo azobuya, bese lamazwi enu nomathathu niphinde nihlangane futhi nobathathu. Thina sithi uNkulunkulu akasiphe ukuthi namakhosazane nomama bese nihlangana nobathathu, bese niyakhetha ukuthi kulamazwi omathathu ikuphi okusemqoka okuzothathwa-ke kulethwe uNkulunkulu. Nangempela uthi umfundisi nangu luthuli la iglibhu ikona la eduze kwethu. Uthi-ke nangempela kwenzeka lokho. Sisemthandazweni njalo ngoba kwase kuzokanjiswa umthandazo uNkulunkulu uthi inkosi sicela usiphe ukuthi uthi ithi inkosi yasekuphakameni namhlanje uvule ithuba uNkulunkulu uthi lethani okuyiyona nto enicela nenzele yona uzonenzela. Hayi ke bacela omama abakucelayo, amakhosazane nawo ahlangana, kwase kuba inhlathuthi. Inhlathuthi yasethi cha, thina sicela kubuyizwe. Hayi sikhathele manje kulokhu sibuswa amabhunu, sicela izwe thina. Hayi ke uthi umfundisi uThuli ke ngeke ngisasho ukuthi omama namakhosazane bacelani, ngoba kuthe mase kuhlanganwa inhlathuthi yabahlula laba babili, kwase kuphasa lelelayo ukuthi akuyocela izwe, kwase kuyiwe enkosini, baba hayi sicela manje izwe lethu libuye. Uzolenzani engazi lutho. Ithi inkosi oh hayi kulungile, kodwa mina ithi kulungile, uNkulunkulu uzonenzela lokho ngoba uthe celani lokho enikucelayo uzonenzela, kodwa mina ukube bengiyinini bengizocela uthando, ngoba konke kuphethwe uthando. Noma lingabuya izwe lenu, kodwa maningenalo uthando ngeke nikwazi ukulibusa, ngoba nizolwa nodwa. Sebekhohlwa na ukuthi mntakaSambuthi ubaba mkhulu uthi leli zwe lizobusa, lizobuya, kodwa lo oqala elibuswe inkaba ngivele ngiyikhulume le. Uthi lo ubuswa zinkaba. Kuyoba kuhle bekuze ukuze bahambe bocela intethelelo mhlawumbe. Uthi Uselinganisa ukuthi ukuyibone inkawu uma ingena ensimini. Inkawu uma ingena ensimini iyijethe ekhwapheni layo khona isikhwama. Uthi inkawu ingena ihlaya ibhala insimu, ijijela phansi kanti iphonse esikhwameni. Ilokhu ifake ekhwapheni. Ekhwapheni. Ayibona iphinde iphakamise ngesikhathi isandla. iphakamisa ikhwapha Ikhe uyayo esinye ukufakile ikhe esinye isikhwebu. Uthi iqeda insimu yonke, uthi uzothi uma iphuma yophuma nesikhwebe esisodwa kuphela. Leli zwe ke linjalo. Namhlanje kwenzeka into namhlanje yasho linjalo. Shembe. Leli zwe sithi siyabusa kodwa sinalutho, ngoba konke obokukhona sikucekele phansi. Asinawo ugesi namhlanje. Sikucekele asinawo phansi. Amanzi namhlanje kuhamba futhi yabo ukuthi kusaqhubeka Iyona lento yayishiwo uShembe. Iyo kanye. Namhlanje na kunjalo. Lento yenziwe into eyodwa, yenziwe kona lokuthi asicelanga uthando. Isho njalo inkosi la ngithi angithi buka labantu abadlayo abanalo uthando ngesizwe sabo, labantu abasiphethe. Abayithandi kwabona. Abayithandi kwabona. Ngoba uma sebeyithathile imali bethi ngicebile. Oh, tsotsi bangakanani abaplanayo? Ngokuzwa mase kuthiwa kugqekezwe umuzi kaminister. Bafuna le mali okade uyintshontsha, bafuna ukuzotshontsha yona. Manje njoba uyicebisa wedwa, ngoba into eyayidala ngabikhona amasela kusala kokuqala kwakuyilento yobuntu botho esithi umuntu kwakuye umuntu ngabantu. Umuntu ngabantu. Ukube uhulumeni okhona uma ubheke imali eyidliwe, ingabe wonke umuntu unawo u4 room nohluphekile kuleli zwe sikulona, kodwa ngenxa yomona abantu abanalutho. Ubugebengu abukho. Bayalwa manje. Ngaba bukho ngoba Ngaba bukho ubugebengu. Uma angithi ke sibuyela kulento oyisho mfundisi ukuthi ukuba buphethwe izwe liphethwe ngobuntu. Ngothando. Ngothando. Ubuntu uthando. Ngoba ngeke ube nobuntu ungenalo Ungenalo uthando, ngeke. Ngoba abantu babazi ukuthi mawufika endaweni ungenankomo fanele bakusisele. Unika inkomazi nenkunzi. Ukuze nawe ungeke ungantshontshe zabo. Manje kodwa la labantu abasiphethe bafuna konke kuze kubona, akasaboni ukuthi usentshontshela ngisho izingane zakhe, njengoba liwa lelizwe, izingane zakhe nabazukulu bakhe bazosala babe nani? Yena uzohlala kanjani nalezi zinto zakho? Uyafa vele. Namhlanje sithi sikhululekile, ufaka ama qale safaka ama burglar guards emnyango. Oh, siqale safaka imshudo. Sasilala sivolile. Imake mfundisi. Ngiqalele emuva. Ekuqaleni. Ithi inkosi ilanga kwakukhuluma umfundisi uDimba, uthi inkosi ilanga yathi babe semhlanganweni esithi hall kwa laba beyokhuluma khona indaba zokwakha izindlu zamasonto, abelungu bengavumi. Yasithi ayikhuluma wena mfundisi uDimba, wathi umfundisi, wathi uDimba, "Cha, ngeke ngikwazi mina shem, ngcono kube uwena babozokhuluma kuqala." Yase yakhuluma ke inkosi, uthi khona la yakhuluma khona isithi inkosi aba la kulelizwe laba basifica khona, uthi ngoba wayimile phambili napa abelungu la emva kwakho ubakhomba ngethupha, uthi laba bafika sivala ngonobhadula. Sasingenazi icapha ngoba umuntu wayengazi ukuthi khona umuntu okwazi ukungena endlini yomuntu athathe into yomuntu bengavumelananga. Umuntu ubethi ngisho efika emzini wakho akhuleke sesangweni. Hayi lokhu namhlanje, uthi namhlanje sesakhe ibona abafika nezicapha ngoba babazi ukuthi umuntu uyakwazi ukungena endlini yomuntu omunye umuntu engekho afika athathe impahla yakhe. Bayosifundisa ukungcola kwabo. Qhubeka ke. Uyabona ngoba phela ayithi besivala ngonobhadula, into evele ibekwe nje. Safaka icapha two. Kwakufakwa icapha. Safaka ama-burglar guards emnyango. Into ayifike nabo. Ngoba bengena emnyango, bashintsha emnyango, bangena emawindini, sawafaka emawindini. Bashintsha manje bawakhipha. Kuyasa bathathile nje ama-burglar guards kwawona emawindini, bahambe bodayisa wona, bangeni nawo bantshontshile futhi. Sasuka lapho sase sibiya imizi, sayifakele ilokhozi. Bazakhela ijele. Sazakhela itshe, safaka indonga. Manje sasuka indongeni bajomba phezulu, safaka i-razor wire. I-razor wire baphonsa ingubo phezu kwayo ukuze balale phezu kwayo. Safaka i-electric fence, banqamula intambo. Namhlanje sokwenze njani? Khona lapho sokhona isibhamu, uhleli kwakho. Ulindele ukuthi umuntu ozongena uzombulala. Uhlele ejele kwawena. Umuntu ozongena uzombulala, ukhulekile, ukinatela isango ngengidi. Yiphi inkululeko la? Ukiyatela iburglar guard ngengidi, unama alarm, unamakhamera, uhlele ejele. Unamakhamera, ukuvuka kwanyakaza iphela. Uyavuka ubuka ikhamera. Umuntu uyabheka kwikhamera, khona umuntu oyidlulelayo, oyihambelayo. Usuzoqala uphume manje, ulandeni ngakwami? Ayikho inkululeko. Inkululeko ke leyo. Ilento yashiwo uShembe. Lo ubuswa zinkabi. Lo ubuso. Umbuso oqala kuyoba umbuso wenkabi. Ima usazolandela umbuso. Kodwa wathi umbuso oqala wenkabi. Wenkabi. Hey, kunzima mfundisi. Isikhathi manje sithi 15 minutes to besingakangeni la, ake sibheke la ku social media ukuthi bathini. Nangu babuhlongwane Newland East, babuhlongwane uthi mina esabatha ibenhle kwabangcwele, hlalisa uhlongwane Newland East. Hawu, siyabonga babuhlongwane. Nangu umuzi Mchunu Macingwane uthi bafundisi, ngingufakazi owavinjwa eseqalekisa. Oh hey, nangu umuntu oyaziyo lento esikhuluma ngayo, ngoba iyenzeka kuyena. Ngeke ngiqale kuyena umuzi Mchunu lo Macingwane. Bafundisi, ngikufakazi owavinjwa eseqalekisa. Ngake ngakhonjwa ngesibhamu nemimese, ngaphucwa ifoni nemali. Ngisanda kukholwa, ngiwabonile amandla engivikela. Ey, kugqagqane la. Ayesafika ama cellphone, ngafika ekhaya, ngavatsha, ngakhanyisa ikhandlela. Mangisathi ngiyaguqa, lathi izwi, "Awubizelwanga ukuqalekisa kodwa ukubusisa." Ukumangalela umuntu kaThixo kwashaya oAroni nodadewabo bemangalela uMose bethi uganwe owezizwe, so wephule umthetho. uJehova wabashaya ngochoko. uJehova wazi konke, nokubusisa nokuqalekisa kukuyo, akuthunywa muntu. Muzi Mchunu. Ey, kubuya bhale, kubuye kuqaqane manje amagama. Kodwa kuyezwakala. Kuyazwakala ukuthi kwakhuluma izwi, uthi wathatha ikhandlela sathi uyal hawu, he, uMchunu uyamkhumbula umvangeli uMchunu. Oh, ucele esewumvangeli, usewumfundisi manje, exabene nososobala kumele utshumayela ke, exabene nososobala, ethi usosobala emva kwalokho inyanga enkulu, bexabene, kanti kuzohamba khambe ezwe kuthiwa usosobala usedlulile emhlabeni. Uthi akajabulanga kanje, waphumela eminyango, wagiya, wagiya, wagiya ukuthi usosobala, hayi ukuthi umcelile yena, kodwa ujabulela nje ukuthi usosobala msekho, babephambene ngaba babephambene ngakho. Uthi ngagiya ngajabula, uthi hey, angijabulanga kanje, hey, lo muntu useze wahamba emhlabeni. Uthi wathi elele ebusuku, fika uShembe, wathi hawu, oh cele, ungcolile, awu, ujabulele, awuhlambulukile, ujabulele umphefumulo kasosobala, usungcolile. Hawu, uthi ngadumala. Uthi ehhe, uthi awuyazi lencwadi ithi akusikho okungena ngomlomo okungcolisa umuntu, kepha ukuphuma ngomlomo. Uthi ngade lencwadi ngangiyifunda kodwa ngangayazi, ngangicabanga ukuthi ikhuluma ngokudla. Uthi sithi inkosi, uthi kwafika uthi ngokulela, uthi sithi inkosi, usungcolileke wena ngoba ujabulile umphefumulo kasosobala, amazwi owakhiphe ngomlomo asekungcolisile ngoba ujabulela umphefumulo womuntu, umuntu ehambile emhlabeni. Uthi awu, ngaduma. Uthi ngavuka ngaphuthuma ngiyohlamluka, ngiyovuma isono ukuthi ujabulele, so kukhona ke angiqalekisanga kodwa ngajabulela. Kodwa ngajabulela umphefumulo womuntu, ukuthi kuphuma umphefumulo womuntu, awujatshulelwa nomphefumulo womuntu, ukuthi umuntu ngoba nakho bengiphambene mina naye, akathi masedlulile emhlabeni bese ngiyagiya. Ukuthi makushunyayelwa kuthiwa wafa lo muntu, bese akekho amen. Kuthiwa wafa lo muntu esontweni nje, wenza abantu bethi amen, kuthiwa wafa lo muntu. Akusekho ukukholwa la. Akusekho, awujatshulela umphefumulo womuntu kwenziwa. Noma kuthiwa wenzeni, hayi ukuthi amen. Ujabulela umphefumulo womuntu. Sengezwa amakholwa eyilelo eyileyo nto. Ngoba ubehlupha inkosi, kube ngcono afe. He, awujatshulela umphefumulo womuntu. Ake sibheke la ku Facebook page, sikhumbule ekuphakameni ke manje. Ngiyababona, nampo Sangweni ukhona, ngiyambona uMahamutsa. Hey Mahamutsa, hey, uyaphila ndoda Mahamutsa Musgrave. Ake ngibone ke hayibo, hayi, network yami ihamba kancane ngoba ikhona nje. Oh, nanso kubheka intshangazo uthi kulukutu ngangena ohlelweni ngilalele. Awu, siyabonga, siyabonga Ntshangase ukuthi usungenile ohlelweni. Siyabonga Xolani Sangweni. Awu, sinilalele. Engiyithanda ngomfundisi uMhlongo ukuthi uyavuma ukuthi naye ubuye alingeke, enze amaphutha. UmNazaretha ngezwe kuthiwa akayi olwandle ukuyobhuda ngoba akufanele abe nqunu phambi kwabantu. Kunjalo, kunjalo. Kunjalo impela. Bonga Mlamuli. Isole wena kuqala. Ubonga Mlamuli, Dr Thekwane Sibiya. Sikhumbule ekuphakameni 4 to 6, today's best rate, uqala qhuba qeda kahle, 14 years of listening together. Awu, walibo wayibongela iNanda FM ngaphambi kokuthi nje abhale uSotobe la. President Ezulwini Menier Sambotho Wodumo kanye nomfundisi JS Mhlongo wabantu, ngiyabingelela e-studio kanye nakubalaleli bonke. Aze amnandi amazwi enisipha wona namhlanje, asenza sizibone la seduke khona, kwazise isilingo noSathane into eyodwa, kepha sidinga umthandazo ukuze sivikeleke kokubi. Uma ngasiz ah ngasi oh uma nga sizokwazi ukubekezela siphinde sikholwe ngokweqiniso, nakanjani maningi amathuba okuthi silibone izulu ngelinye ilanga mhla sedlulayo kulomhlaba. Amen. From Maching Ching Sibiya, Durban North, dabuka kwaNongoma, Dabhazi area, kwashumeka emtholweni isigodi. King of the radio, the original. Wena Maching Ching, hey, manje nanamagama akho, hey, maningi, ubuye ube Dr Thekwane. Hey madoda, uMaching Ching. Hey, manje ngibe ngingabe ngidideke lapha, sengibona uDr Thekwane. Nangu lapha inhlatsuthi Ntuli uthi mina yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Amen. Hawu. Siyabonga Mphemba, nathi sithi amen lapho, mayibe inhle nakuwe imini yesabatha. Khona obhalayo la, kodwa ke ngoba usabhala sobuyela kuyena. Ke sibheke lapha yakuNanda 88.4 FM ukuthi khona kuthiwani ukuze sogoqa nje siqede. Imizuzu iyashoshela manje, iyashoshela, iyangakhona. Nanda 88.4 FM, Zimele Cele waseTafelkop, ngikhona, ngibekile indlebe emsakazweni Nanda 88.4 FM. Ngila etohweni ePine Town noNzwezi Zebdladla walapha eKatorip. Awu Dladla, siyabonga Dladla ukuthi uhleli lapha ya noZimele Cele. Hawu, hayi, icele ubuye uhambe nayo esabatheni uDladla. Hawu, ubalekile ngoba uyakwazi, oh, ubalulekile ngoba uyakwazi ukusixhumanisa, okhuluma ngomthandazo, ukuxhumanisa nongabonwayo, umnini mandla wonke. Angibonge. Bese kuba la usayilo, ngazi noma uSY noma usayi yini, uthi kubalekile ngoba uyakwazi ukusikhulula, ukukhulula umoya wakho. Ayakunjalo, umthandazo uyakwazi ukukhulula umoya wakho noma impela uneyinkinga ezingakanani, kodwa uyakwazi ukuthi nje, hayi, mangiqeda ukuthandaza, uthi ukuzizwa ukhululekile kancane. Uthi yiso amakholwa akhulula umoya wakho. Ukuzizwe nje ukuthi hayi, engathi kunomthwalo othe ukusuka kade ungisinda. Umthandazo uyasiza. Khona engena manje, ngithi ngicinga yona ukuthi iphi le kade ngithi iyachayishwa la. Izosala ke, hayi, isathi namanje someone is typing, ayiveli, kanti isikhathi sesihambile manje, imizuzu 5 ukuthi lishaye ihora lesihlanu. Mfundisi, siyasonga manje. Ukubaluleka komthandazo. Yebo, sisonga ukubaluleka komthandazo. Kufanele sizivikele. Masuthandazile, ungathi sengithandazile busuye endaweni eneyilingo. Ngiyakhumbula makuyogidwa lapha ngaphesheya, ngoba ngesikhathi uthandaza siyasondela nomubi. Kusagidwa phesheya esigcawini lasendikhona kaMawula. Lapha mudlula kaMawula ukhuphuka kancane, khona imishini lapho yayiqala nothi uJuly le yokudlala. Omubi uzomelana nomgidi kaShembe. Untshontshe izingane. Uzama ukuntshontsha izingane. Ngenhlanhla kwakuse uhlobo leyingane olulalelayo. Wawungeke umbone umuntu oyiNazaretha yalapha. Ngiyacabanga ukuthi abakhumula umNazaretha bayakhona enye egenge yahlubukayo. Ngoba yayikhona lento yayiqala nothi uJuly. Bafika lapha no merry go round. Lapho merry go round. Kubanga umsindo khona, kubanga umsindo khona. Uthola ukuthi akekho noyedwa ofake ingubo emhlophe. Kodwa ngiyacabanga ukuthi bonke abakhumula umNazaretha benzela ukungabonakali. Uthathi njalo futhi uNkulunkulu olethe lento. Sothi omubi bantu uNkulunkulu. Wayefuna ukuzohlunga nje. Efuna ukubona. Efuna kuphuma abantu abathatha izinto zomhlaba. Sasingayi khona. Wawungayi ngisho esitolo kaMawula, sasinga endiyeni esitolo kaMawula. Sasingathengi khona. Isona siseduze, kodwa kwakufanele uwokho ubuyele ekuphakameni uyothenga khona. Isitolo siseduze sila sendiya. Sasingangeni. Siseyigcawini impela. Sasingangeni kusona leso sitolo. Ngeseluleko senkosi yasekuphakameni. Imithandazo, ngiyakhumbula sike sakhuluma ngaso, ayithi fahla mfundisi, ukuthi uShembe uyibekile. 6, hayibo, u9, u6, u12, u4, inezathu njengoba ibekiwe lemthandazo. Wase uyawuchaza ka12 futhi, cha, akuwona wanjalo, kodwa nawo umthandazo nawo unesizathu sawo. Ayivele nje yaba khona nje lemthandazo esikhaleni, cha, kunezathu ukuthi yindaba ibe khona, eyokwenzani. So nayi imbongi sisikhipha ke manje, nayi imbongi sisikhipha, nayi imbongi sisikhipha. Inezathu lemthandazo, ngoba iyona esixhumanisa noNkulunkulu ngeindlela ezahlukene. Kungakuthi khona esikucelayo, kungakuthi sihluphekile, kungakuthi siyobonga. Siyobonga. Inezathu lemthandazo yonke. So ngelinye ilanga mhlambe siyophinda futhi sibuyele kuyona, sithi nje ukuyinaba kahle ukuthi lemthandazo yani. Kodwa ke isikhathi sesishayile ke manje, sesiyaphuma. Umfundisi uyinambithe. Hayi, Rodsboom, kuya ngokulandela sokhuluma ngokuthi kade kuthandazwa ngo8, kufike kanjani ku9. Sokhuluma ngokuthi ivele kanjani. Ivele kanjani lemthandazo. Ukuthi ibe nezikhathi. Ibe nezikhathi. Okay. Inamba kamfundisi 060 613 1515, 060 613 1515, inamba kamfundisi uJS Mhlongo. uThabo kaSambuthi lo, inamba yakhe 076 054 3833. Mfundisi. Asihlangane eMnambithi nabaseMnambithi, inkosi yomusa inibusise. Ongajaha nje agijima eMnambithi, hayi, yasho inkonzo khona. Kephi? Rossboom, koze kushaya u4 siyibambile. U4 ntambama, hayi ke, bokuthinta nasenambeni abanye mhlambe mabefuna nendlela eyakhona ukuthi ikhanjwa kanjani. Inkosi yomusa izinibusisa, abaye emasabatheni bahambe kahle. Umdali mayivumile, nangesabatha ezayo siyophinde futhi sihlangane la. Inkosi inibusise. Amen.